Hayi nkabi yami, umuntu sefana akhuphuka ngaseqala namakhaza manje. Ya kona bafuqinisile-ke abantu. Yazi bafa, bengicabanga la. Bekukhona into ebengifisa ukuthi ngiyikhulume nawe kuqala mande ngiyenza noma siyenze soba u-two sibonisane. Hayi wethu ungayisho mfethu. Mina bafo ngibona ukuthi vele siyicebe le ndoda le. Yiphi yona? Usigedlema. Bafo uNtshebe kumele azi ukuthi kwenzakalani. Yazi bafo uNtshebe senokusibuka bafasole ukuthi ikhona into esiyaziyo thina kodwa simfihle la ukumtshela. Eyi ngiyakuzwa nkabi yami. Mana wena usawufuni yini lo muthi esigedlema? Isona sizathu nje bafo lesi ngifuna simcebele sona usigedlema. Inkobe uyayibona nawe le nto ukuthi uyasincisha lo muthi wakhe. Hayi nkabi yami, ithi uyangincisha ungathi uyasincisha. Hawu yini? Usekunikile yini wena? Hayi, angikaze ngawufuna phela mina ngiyisoka angisheli ngomuthi. Hayi kulungile-ke soka. Kusho ukuthi lo muthi lo ngiwufuna ngedwa. Ingakho ngizomceba ngedwa usigedlemba ngitshebe. Hayi, ungamcebi. Asimsongele ngakho ukumceba khona ezosinika lo muthi wakhe. Hayibo, khona ezosinika? Khona ezosi uyayibala nawe lapho. Awushongo khona wena ukuthi awusheli ngemithi. Ayi nkabi yami khona impela kunjalo kodwa-ke kube sekushibilika lona ulimi. Kodwa-ke ngifuna sibuyelela ekuthenini khona uNtshebe singamcebi ngempela kodwa. Hayi, ngiyakuzwa bafo, kodwa ngikuzwela kude. Uyazi phela njengoba wena uthi ngingamcebi uyangikhubaza. Mina bese ngiyibona ukuthi ilona thuba leli engizolisebenzisa kusigedlembe ukuze ezonginikeza lo muthi lo. Kodwa hayi bafo, ayikho inkinga. Musukuba isilima wena, fanele simsongele ngakho ukumceba khona ezosikhombisa lapha akhendla khona. Hayi bafo, ngiyakuzwa. Hayi vele ngeke ngimtsheleke nami uNtshebe uma usho kanjalo. Futhi yazi kuyabanda la asihambeni. Hayi kulungile nkabi yami, hey. Awusona. Yazi sithanda sami nginokufile ngazuthi angikufanele okanye indlela ekwenzeka ngayo nje mina nasithandane ayizange ngenze ngendlela e-right. Hayi bo kutheni uthetha zonke into ozithethayo? Qonde ukuthi kimi ufana nenhlanhla okanye isibusiso esivela kuNkulunkulu ngoba indlela esathandana nganayo nje mina nawe ayi kwabe sane kwazenzakalela. Oh ndiyakuva noma ndingakuva nje kakuhle hle ndiyakuva ke. Yani vele ngiyazi ukuthi ngeke uze ungizwe kahle kodwa ngiqonda ukuthi mina angizange ngisithole isikhathi esanele sokuthi ngiyichaze kuwena. Kangangokuba ngikhumbuli mina nawe sitshelana ukuthi siyathandana. Into esigcina ukukhuluma ngayo nje mina nawe ukuthi nje sobonana nini nangezinto ebade sizenza uma sindawonye kuphela. Ah, sho le nto bengixelela noNtshebe benyanisile. Utheni uNtshebe? Ndingabuza? Ya, ungabuza. Bize yena uma ungangiphendulanga ukuthi utheni uNtshebe. Umbuzo wami uyimpendulo yona into engibuza yona. Oh, hayi, okay. Buza. Ingabe uyawusebenzisa umuthi wentombi? Hayi, angiwusebenzisi. Uyithathe laphi into eshoyo? Ngoba ngisiza ngapha ngihlangane no Hey sister, uya ngakuphi? Msotshe ngishanisele phapha kwami ngizobuya ngoku. Musingiqambela amanga. Sho ngidem mncane kakhulu ukuthi ngingathola izinto ezenzayo and ngizosho ekhaya. Abantu ngiqhele kabi mina kumuntu endisukela bo. Bayakhuluma abantu la ngaphandle. And mfana kumlandelela la usebenzisa imoto yokuxhaphaza kushiye kanjalo. Hayi bo kanti uthetha ngantoni kanje? Usukuzenza isilima lo yazi ngikhuluma ngani. Kuthiwa nini niyabonakala ngaphesheya komgwaqo nihamba noyi-two. And mhla sikuxhaphazile ungangibali mhla kuba kumbi kuwena. Hayi bo, uyahlanya uNtshebe, angisebenzisi muthi wentombi mina. Utheni uthi uyahlanya ngeke kaloku athathe lena intshebe. Hayi asazi-ke, mhlawumbe uyakufuna-ke. Phela umuntu uma ekufuna uyakurabhela. Hayi bo kanjani sigadlemba kaloku uNtshebe ngubhuti wami mos. Hayi, uma ngeke uze ubazi, mhlawumbe uyimpisi embethe isikhumba senu nje sikhuluma. Yazi ngicela nenze le nto. Kusasa ndizopheka ufish nepork ngicela sitye sobayi-two. Wey, hayi angizidli sidalo lezo zinto mfethu mina. Yini ndaba ungapheki ubeef? Sikelema ndiyakuthanda. Hawu, nami ngiyakuthanda nje uyazi. Okubuhlungu ke andazi noma okanye ndikuthandiswa kuba ndisebenzisela umuthi okanye ndiyakuthanda ngoba ndikuthanda. Hawu. Qonda ukuthini manje mama? Ngiqonda ukuthi Sikelema nxa ubundithanda nyhani. Ngicela uyeke lo muthi osebenzisa uhambe uyoziklina ebese uza kum ndiyakuthembisa. Xa usiza kumina futhi ndizokuqoma futhi. Hayi kulungile. Ngoba nje ngizobe ngenzela wena it's fine ngizoya. Okay. Hambe kahle ka. Tsu. Ayingeke. Ngizoyenza yona le nto kodwa nje uma kuthi angiqoma u-Angel aqhubeka ngiyawusebenzisa mina lo muthi. Ngingidlale ingane. Hayi bo bhuti. Usuyangiziba nami. Eh mhlawumbe akekho sengiqalaze. Hayibo. Nali libhodlela lobhuti angahlukani nalo. Namhlanje ushiye siyithathe. Yeah, hey. So. Manje awusho-ke bafo. Ngaleli langa wawuvuna usigedlemba kanti nawe uyazi ukuthi uyawufuna lo muthi wakhe. Hayi bo, ukhuluma ngani manje wendoda? Ngikhuluma ngokuthi wena izolo ekuseni uhambile wakasigedlemba wayofuna umuthi kuyena. Hayi ngeke nkabi yami. Ngeke phela mina izolo bengise-DP nasi mhlawumbe ubungifanisa wena. Izolo wena uhambile wakasigedlemba wayofuna umuthi wafika kuncisha njengoba nami ngincishile. Hawu imali. Wakuncisha njengoba nami wangincisha. Kanti wangempela mambani. Hey, hayi wena nkabi yami. Phela ngaye ngathi ukuvela kuyona leya ndoda. Shuthi masikhuluma nayo ngabe sengifakele umuthi igama. Ayi ngikwacaca ukuthi hayi indoda iyaphambana ngempela manje imbono iyangixosha indoda. Eyi ngalapho samaweleke bafo. Nami uvele wangikhombisa isango lalingakhona ekubeni sengimlinde isikhathi esingangama-awa engavuki. Ayi nkabi yami, shuthi nawe ubufuna vele lo muthi. Kufunisa umsebenzi wakho Rasnet mfowethu. Phela mina ngisabathe ngiyazama kuhlangani noma ngithi ngiyashela ngishawa ngepani. Hayi, ungalisho uliphinde lelo phela wena ushimane wena. Ngineshow futhi naseqhumiseni ishampeni, uyiqhumisa impela nje awudlali ney'ngane. Ngifuze wena ngoba nakuwena ngibulwa kwembezo. Hayi nkabi yami ngiqonyiwe mina, hayi kancane futhi. Uqonywe yini isandla? Hawu. Pho uma uqonyiwe yini ulikuyihlupha ngemithi? Ya ungibizelani? Hayi ngifuna ukukhuluma nawe nje kuphela. Okay, khuluma but before khuluma ungilephica amashiyeni. Ah, u uVaseline, uVaseline. Isule kuqala bese siyakhuluma. Ah, mfethu yazini ukhamba. Mana bhuti. Sula kuqala bese siyakhuluma. Ah, mfethu nikhona ukhamba mfethu. Mana bhuti ungahambi. Mfethu yazini bo, sihlelo onye usuku sikhulume noma kusasa ngiyacela. Ikusasa ikusasa nje namhlanje wena nje ubona ngathi namhlanje. Ah, mfethu Nicole mfethu ngiyacela mfethu. Ngcobo bandla. Okay. Ha. Ngiyabonga. Hey, oh, ithatha lento yenze khaladi. Ku-King Coward friend singadlala phela sidlala okhaladi bese sithetha ngey'taputapu emashiyeni. Mkhulu uyazi ngani ukuthi ngiyeza. Hey lo muntu uyingozi kakhulu. Ayikho into angayazi nje yena ngami. Hayi inkinga le. Hayi. Yemadoda, ukhona wabona uSkelemba namhlanje. Ayi ngeke mina bafo bengakaze ngimbone. Nawe nje bungamboni. Ngicophele vele. Hawu, kanjani manje? Uyazi uthanda ngiqhuba kona ukwenza isilimo. Wazasho isigele mthwalo ingane sekhaya. Awungitsheli qhamisa konke ngingakutshela. Kwakuhlobo leni lwendoda nalolu? Hayi bo, hayi bo. Baba bengeke ngamtsheli bekumele alazi naye iqiniso. Sizokushaya ingqwele wena. Hayi noma zingangishaya, mazingishayela iqiniso kobe kulungile. Ayikho into oyikhulumayo. Bengithi inkabi yami, but sengibonile usibambe ngophondo. Kodwa kulungile noma ngangenzeka namhlanje. Kodwa kusazokwenzeka nako lokho okwenza kimi. Nkabi yami, usungaze ungisongele kodwa ngoba phela bengisazokutshela mina. Mina bengifuna ukuqala ngithole isiqiniseko sokuthi bajola ngempela yini mina mase ngibuya ngiza kuwena, ngiyakutshela. Lalela mhlawumbe. Nawe mhla wehlele same sithi asifani nesami. Ngizothola. Then mase utholile ngisho the very same thing. Uqeda ngisho kimi. Nangalinye mfana wami. Kulungile ngingaba linye. He. Azi ngani ngijwayela kabi le. Wazithathelani into eshoyo. Into abhuti futhi ayisebenzi. Hayibo. Ngilahlelani mina lento ngoba kuyona ngisho yami. Yeah, bebebheka fast. Ngazi ibuye le ndoda. Shit. Ngiyabonga ukuthi ungivumele ukuthi ngikubone. Eh bengicela ukuthi sibuyele kule ngxoxo ebesike saba nayo ekuqaleni. Cause hayi maningi ama step esiweqile. Ithi oweqileyo. Oh okay. Ama step engiweqileyo. Okay, ungakhuluma ke. Oh mama. Ngicela ukuqale ngikhulume ngeqiniso na. Iqiniso lithi angikaze ize kusebenzisele umuthi wey'ntombi. Kade ngiyisebenzisele umuthi wenhlanhla. Kanti-ke okunye inyama yengulube nofishi angikudli sidalo. Hhayi ngwane yakho ngisaba ukuthi uzongiphuphisela umuthi wami lo wenhlanhla ngithi nginawo. Kanti-ke okunye ngiyile-ke enyangeni ngase yangihlanza nje obade ufisa. Oh, ndiqondile vele uba undisebenzisele umuthi. Qha ke senza ukundimi ke owaye wafaka ama-numbers wami efonini yakho. Oh, ayi ngiyakuzwa kodwa hayi bandla ungenzisile kabuhlungu. Usubonile ukuthi ngiyakuthanda? Hayi kaloku angikaboni uba uyangithanda nyhani. Hawu, hayi yazini kulungile sho sengiqale phansi ngikushela. Yeah, Isiphi isithakazelo ongithanda uma ngikubiza ngaso? Manozuko. Oh. Okay. Manozuko, ngiyabonga nami ngiyakuthanda. Kanti uba ndiyakuthanda nje mna. Hawu. Umbuzo engithi uzwile uthini? Umbuzo ukuthi isiphi isithakazelo ongithanda uma ngikubiza ngaso? Wase wasisho, nami ngase ngasisho. Hayi suro papa wena qala phansi. Hawu, eyi. Hayi kulungile ke. Akube intando yakho ke. Kodwa buka la. Ngicela ukuthi ungilalele kahle. Mina ngikaze ngize ngibe poetry okanye artist. Ngalokho ngiqonde ukuthi angikwazi ukuprepare ama-lines njengalaba abanye abafana. Ngikhuluma kusuka enhliziyweni yami futhi ngaleso sikhathi. Kanti bengifisa nangokuthi ngikutshele ukuthi ngiyakuthanda. Manje ayi leli gama elithi ngiyakuthanda esikhathini samanje sebezane laba into elula. Bengicela ukuhluka ngento eyodwa owukuthi ngikukhombise ngezenzo uthando enginalo ngawe. And ngiyimisele ukuthi ngenze nanoma yini. Ngisho ngathi angakho ibhanoyi lindize manje ngingakwenza as lokhu kuzojabulisa wena. Cela ungakhela ibhanoyi ngoba ulindize. Ish. Eh. Okay. Oh, nali iphepha. Okay. Hey. Manila. Hawu. Hoyibo. Daleka ziphi la? Hey, fusek nenzani lapha? Nenzani? Mtshele. Hayi bangimsaba umtshela uzongenzani mtshele mina. Hayi bo, ngicela uhambe. Hayi ngeke ngize ngiyenze loo nto. Sengihamba wona kungenzela wena kuphela. Ewe, ngicela wenzele mina uhambe. Okay, sale kahle ne? Okay. Ngikuthanda. Senginokujwayelana lapha phakathi kwenu bawu-two. Ngijwayele abamasimba nini. Ha. Usameleni? Sonke kududula ngenkulu impama hambe ekhaya njengamanje. Usunginabuluka la gijima. Ungicasula la. Ha. Isikedlema ngijwayela ngempela isikedlema. Kumele ngimbambe ngidile naye. Ngesidlala umfana phela thina. Hey.